ngaphambi kwenu uSicebe owadlala umsipho emathonini lapho esikhabeni esigodini sakadonga amazi ngisho njalo-ke bangizethula nje konke lapho engihamba khona. Ngimila phambili ngebuhlungu emoyeni wami ngomfowethu esimphelezela namhlanje engiqala ukuhlangana naye ngo-2018 lakhona sihlanganiswa umfowabo uVusi naye ongasekho esahlangana kusukela ngo-2018 saphila nje kuze kuzoba ngosuku lokugcina siphila njengezingane zendawonye. uSimpiwe sahlangana ngomsebenzi kodwa kwagcina kudlula lapho wafana nomuntu osefana novuti wami ngoba ekhaya ngimdala noma ngimncane kodwa anginabhuti omdala. Nginabe ekhaya babukela kimi njengobhuti omdala wabo kodwa-ke nami ngimdinga futhi umuntu onjengobhuti omdala nami engizobukela kuye ebese nami ngibuye ngizohola abasekhaya. Engakuthola-ke yikho lokho kumfowethu uSimpiwe ube seyikho usewubhuti omdala kimi. Sihlangene ngomsebenzi enza kahle kakhulu ephinde edlule nasekutheni siyasebenza ephinde ebe ubhuti ngendlela yokuthi uma sengibheda nje nami uyakwazi ukuthi ngithethise noma ngezinto ebhedayo ngibe nakho ukusaba ngazi ukuthi ngizozibuza ukuthi ikazothini uvuti uma ngabe ngempela-ke kungenzeka into enje. So emsebenzini ngilimele kakhulu ngokuhamba kwethu kanjalo nasempilweni nje njengoba besifana nengane yethu. Anginamaningi engingawasho ngoba ngashona ilanga kwizinto esidlule kizo nje siphila. Engakusho ukuthi ngicela ukuthi umndeni wakhe ududuzeke nathi sabafowethu ebesihamba naye efana nomfowethu kithi sisale nathi uNkulunkulu esisiza siqinise ephinde sikhombise indlela eqhubekela phambili ngoba emehlweni abantu bekuyimi oholayo kodwa eqinisweni uyena umuntu obehola ngoba yonke imibono enginayo nama-plans bengiqala ngikhulume naye ngaphambi kokuthi senze izinto ebese ziba sephuma emphakathini sekuwukuthi ophambili leli. So kumele kakhulu angazi ngathini kodwa nje ngicela ududuza kakhulu uma ngaphakama ngicela ukuthi aqine qinele ingane zakhe mfethu amshiye nazo nabafowabo nabodadewabo. Kunzima ukwamukela lokhu kodwa uNkulunkulu ukumise kanjalo kusho ukuthi kufanele samukele ukuthi kunjalo. Ngizocela ukuphelela khona lapha nje bese ngiyodlala ingoma yokugcina.